Kristu uyinkosi. Kristu uyabusa. Hlange sabayo yabathemba wena uNkulunkulu baba nondaba siyatholeka ngaleli thuba uNkulunkulu asikhalona amagosa bonke alapha ekhaya ngamele inkosi obaba nomama nabasha siyabingelela egameni elihle lesikole, siyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Bingelela abahlabeleli indodana yethu wenza mfana kapole Mike, siyabingelela egameni lenkosi. Amen. Sibingelela ubaba uMnyamande onesona sikemelele kamhlaba uyalingana. Ngokusaba lokukhulu kamhlaba uyalingana. Abantu bakhona bayaziwa. Uphatha hayi ngokuhlala. Xabane nanje kusehlobo uyibambe iqina. Siyabongelela mfundisi, siyajabula mnewethu ukuba uNkulunkulu akuvulele nawe ithuba lokuzokhonza lapha. Thathekisa kahle indaba wadluthi umuntu wakho omdala masemkhulumile yakhe ngiyajabula mnewethu kakhulu. Ngiyazi ukuthi khona mayisisiye lapha, siyabingelela, siyajabula ukuthi ube khona. Amen. Ngicela ukuthi ngeke kube muntu ngoba sekusebusuku kodwa ngathi kahle sibeze imbala ey'mbili ey'ntathu bese siyahlukana sizobonana kahle kusasa. Amen. Kodwa ngabe ngiyibhili uma ngingancomi ubona amasonto asemakhaya ngiyawavamisile ukuthi abe mahlaya ngayo. Kanti ngibuka ukuthi hawu cambaza aluminium amawindi aluminium kupendiwe kuhle ne-altar lakhona nokhaphethi. Hawu bakithi bayinhle kakhulu. Cela niyishayele izandla. Akufanele izindlu zethu zibe zinhle zize zidlule indlu kaNkulunkulu. Kufanele indlu kaNkulunkulu ibe yinhle ngoba uyena osiphe zonke lezi zinto esinazo. Uyena futhi ongathi nesusizana isandla sakhe silahlekelwe yikho konke okunye esinakho. Ngakho kufanele sibonge njalo. Makabongwe njalo uJesu owahlatshwa eGolgotha. Haleluya, haleluya, chapter number 47 sizofunda lona Jobe 19 sike ncabeko lesifunda Jobe 19. Ezekiel chapter number 47 verse number 1 siyaqalisa ukufunda amanzi agelezayo endlini. Ukusho kudala lithi amanzi ethempeli. Cela mfundisi ukuthwala sifunde izwi likaNkulunkulu. Wayesengibuyisele emnyango wendlu, kwakugeleza amanzi phansi kombulu wendlu ngasempumalanga, ngoba indlu yayibheke ngasempumalanga. Amanzi aphophoza ephuma phansi ohlangothini
ngakwesonene lwendlu ngaseningizuku ye-altare. Wayesengikhipha ngesandla, wayesengikhipha ngendlela yesango ngasenyakatho, wangizungezisa ngendlela engaphandle esangweni elingaphandle elibheke endleleni esempumalanga. Bheka, kwakuphophoza amanzi ohlangothini lwaseningizimu. Kwase kuphuma umuntu eya ngasempumalanga ephethe umucu wokulinganisa esandleni sakhe. Walinganisa kwaba ngama-cubit ayi-1,000. Wayesengiweza emanzini, amanzi afinyelela emaqameleni. Wabuye wangingenisa enye 1,000, wangidabulisa emanzini, amanzi ayefinyelela emadolweni. Wangingenisa enye futhi 1,000, wangiweza emanzini, amanzi ayefinyelela okhala. Waphinda wangingenisa enye 1,000, kwakungumfula engangekwazi ukuwela ngoba amanzi ayesejulile, sekungamanzi okubhukuda kuwo, ayesejulile sekungamanzi okubhukuda kuwo, umfula okungenakuwelwa kuwo. Wathi kimi, ndodana yomuntu, usubonile yini na? Wayesengihambisa wangibuyisela osebeni lomfula. Uthe sengibuyile ngabona izihlahla eziningi kakhulu osebeni lomfula ziwuphahlile. Wayesethi kimi, lawa amanzi ageleza esifundeni eMpumalanga ehlele e-Araba aye olwandle angene khona. Lawa amanzi aphophozayo aya olwandle ukuze amanzi alo abe masha. Noma uphi lapho umfula ugelezela khona, zonke izidalwa eziphilayo eziswebezelayo ziyakuphila, kube khona izinhlanzi eziningi kakhulu, ngokuba lawo manzi ayakuba esegelezele khona. Amen. Izwi lakho Baba leli wadala ngalo kwaba khona. Konke Baba uthobile kuthule manje nezingqondo zethu eziyaluzayo singabe sayaluza basifisa ukulalela. Khuluma ngecebo yakho, siyayithoba ukulalela ngenxa kaJesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Kuligugu mina njalo uwazuthi nginomhlobo ongekangishiyo nithokozeze ohlale khona uma ngidinga ngempela umhlobo Jesu ongamanzi okuphila. Kodwa ngifisa ukuba ngisebenzise lesi sahlukwana esisifundile se-Old Testament esikhuluma ngamanzi asethempelini, ngisiqhathanise noJesu othi ophuza amanzi enginike wona akayikoma ngaphakade. Angeke ngilibazise lapha ngoba sisevuselelweni. Ngibona ukhona nomculo ngeke ngilibazise lapha kusebusuku. Amen. Kodwa usumfundile uJohn 19 verse
ekutheni nina bangani bami ngokuba isandla sikaNkulunkulu singishiyile. Yes. Singishiyile. Right. Let's verse number 25. Yeah? Verse 25. Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami uyaphila. Thank you. Yilo izwi lenkosi leli masibonge inkosi ngalo. Amen. Amen. Enye indaba sekuqhubeka nakusasa mhlawumbe lekaJobe sokhuluma kusasa. But ngifisa ukuthi sikhulume nje ukuthi kubalekile ukuhamba unomhlengi wakho. Kufanele mawuhamba nje empilweni uhambe unayo into ododolozela ngayo. Kufanele ube nayo indawo ukuthi uma izinto zibheda uhlehlele kuyo weyame ngayo. Akufanele zibe mbili, akufanele zibe ntathu, kufanele ibe yodwa indawo. Ukuthi uma izinto zibheda ekhaya kwakho uhlehlele kuyo. Jesus. Hallelujah. Automatic kwafika isiphepho nasibone indabeni. Kuke kwafika isiphepho esikhulu sathatha nje imizuzu emihlanu. Kodwa sashiya imizi ihambile ingekho. Phakathi kwalowo mizi kwakhona nomuzi welinye ikholo lami sengiyahamba ke ngiyobona ekuseni emva kokubikela lezi ndaba. Uma uqwabe mangifika khona ngifike ngibona wow umuzi uphelile kusele nje imfuthuluka. Usethi ke ngithi mama kwenzekeni ngilandise uthi hey mfundisi angikwazi ukuchaza kwenzekeni ngoba ngizwe nje ngathi yabona umoya omkhale ewindini ngathi into oshaya ikhwele. Ngithi nje ngizokheleza ngithi ngizothi valani iwind uthi ngithe yiza ngizokushaya isicaba sivaleka. Uthi kwakunyakaza. Usethi ke uthe uma kunyakaza ngibona yonke into la endlini iwa kuwa TV kuwa kitchen. Ngase ngibiza abantwana saye passage. Sahlala khona ngabamboza sathandaza. Uthi ngibonga nje ukuthi noma bekunje kodwa ukukhumbulile ukuthi uma izinto zibheda ngiyathandaza. Amen. Ngibonga igama lenkosi. Ngikhumbule ukuthi ngabiza igama likaJesu lezi zinto umfundisi oyisifundise zona ngabiza igama likaJesu ngamboza abazukulu bami ngathi masiphila siyobonga masingaphilanga siyophapha ngaphambi kwenkosi. Ngizama ukuthi ngase ngithinteka ukuthi leli kholwa lihamba lazi linendawo eleyame kuyona. Oh glory to Jesus. Angazi ukuthi ningangizwa kanjani ukuthi kubalulekile ukuthi ube nendawo ome kuyo. Ome kuyo nangamhlazane imithandazo yakhe ingaphendulwanga ume noma bekukhombisa ngaphesheya ubaba usigegegenge noma umama unjani osizayo kodwa ume. Sengiyangizwa ke manje. Uthi ngiyamazi umhlengi wami akuveli belindele
uzodideka bantu bezinto zinje so esimbona masibandana ukuthi uzoresponda kanjani bakufikumile ngeke sidele Praise the Lord. Yo. Gega city. Izinto ziphithane empilweni yakho kuhlehla abantu kubathemba kujika umndeni wakho kujika omakhelwane bakho kujika nokhonza nabo ube nayo indawo ohlehlela kuyo futhi angidluli ongifithayo ngifitha so praise the Lord. So, when everything is happened, ngeke niyazi nabatsho ngeke iqale phansi. Iselahlekelwa abantwana bakhe. Walahlekelwa imfuyo yakhe. Zonke lezi zinto nje nomndaba zimlahlekela. IBhayibheli manje introduce limveze indoda elungile. Yes. Ebalekela okubi. Kuthiwa akekho njengaye emhlabeni. Oh kanti nabahle ziyabehlela izinto. Yes. Amen. Kanti nabakholwayo izinto ziyabehlela. Ezinye izinto azehli ngoba uNkulunkulu ekuzonda. Ezinye uyazisebenzisa uNkulunkulu. Kukhona into ekuthiwa laba abafunda iBhayibheli i-right hand side of God ne-left hand side of God. Ethi lento unesandla esivikelayo uNkulunkulu, unesandla esiphilisayo, unesandla esiphumelelisayo. Kodwa uyakwazi futhi ukuthi adedele esinye isandla singene empilweni yakho. Bazathana mengo akubona okuvela empilweni yakho kuyiplan kaSathane. Kungabe iplan kaSathane kodwa uSathane akanayo direct access. Akakwazi ukufohla angene empilweni yakho. Ufaka i-application mezoza empilweni yakho. Mose mayethi sorry for the same Mose mayethi kuthiwa watu ingelosi zingena soleni noSathane wangena. Kanti usakwazi ukuthi uSathane noma xoshwa usakwazi ukuthi ubuye uma ufaka isicelo. Kuthiwa zathi ingena ingelosi sibuya kosebenza mfana wangena na. Uphuma Sathane. Hayi impilo soleni emhlabeni ngithi maxoshwa. Asikulukhuleni kodwa nathi
uyiqaphele imicimbi yakho. Oh, yeah. Amen bazalwane. Amen. Athi Sathane hayi Nkosi ngiqaphele yena kodwa hayi sengiyazi. Wena uJob umbiyela. Yes. Yeah. Sengengakahle. Alivezi iBhayibheli. Kodwa lokho ukuthi umbiyele kusho ukuthi ke wazama. Ukuthinda wehluleka. Unoyi. Ngangitshela uMajobe eNkulunkulu. Umbiyele uJob. Susisana. Susisana umnike iaccess ke ngiyomthinda ufuna ukubona ukuthi ngempela uJob uyabesaba na. Bese uNkulunkulu hamba uyomthinda kodwa ungawuthindi umoya wakhe. Lithi iBhayibheli yabhidlika yonke into. Wathi ehlele uJob kwathiwa ikwehle ifula shaye yonke imfuyo yakho. Wathi ehlele kwathiwa abantwana bakho bebedla umnandi kwethu umlilo washayo. Washayeka yonke into yakhe kwaze washayeka nomzimba wakhe. Ilapho phela unkosikazi wakhe ethi hawo kodwa baba. Hayi sengikulandele kakhulu nalento yakho. Ngibona siyaphi. Ongcono kufa. Thuka uNkulunkulu wakho. Ufe kulela. Akasethi Joba unkama. Akasho uJob ukuthi unkosikazi wakhe uyisiwe. Ngibeze nje abanye ayabafundisa abanye abantu nje. Athi uJob ungakhulumisi unkosikazi. Wena usona. Don't talk like a foolish woman. Singelindele okuhle konke Nkosi. Likhona badala eSapho. Kwesisikhathi singodlapha. Kwesisikhathi uma kubekwe ehlane. Kuze kujike nabantu othandaza nabo. Awubuze ukuthi asikho isono mhlawumbe. Osidlile kufanele usibe. Ngoba njalo abantu mabebona izinto ezithile zingenzeki ngendlela empilweni yakho. Bayashesha ukufinyelela eziqhumeni ezithi kukhona into eyenzile. Amen angazi umkhona lo. Amen. Abantu banako mabethi babamba lo bhidlike babe lo bhidlike babe lo bayashesha ukufinyelela ekutheni mhlawumbe kukhona isono. Ingakho nabangani bakho Job babebuza ukuthi ngempela are you right with God? Ngempela kukho okwenzile athi Job akukho. Sanda sasimakade sekuthini. Uma bazalwane sekuphele yonke lento ehleli emlotheni ewipain elahlekelwe ingane elahlekelwe unkosikazi wakhe osedawuthi uNkulunkulu wakhe elahlekelwe impilo lento seyisemzimbeni kuyena amabhizinisi akhe uwile uzwakala ethi but I know my redeemer lives. Kodwa ngiyazi uyaphila. Kubalulekile uhambo nomhlengi. Kubalulekile uhamba unomsimelelo osimelela ngawo mhla wenyuka. Ngoba ngeke izinto mhla ibheda uhlale wanqanqathe kanjalo uyofuna abathandazi labe ngakhona. Ngeke ubesathe uphikelela kubathandazi uphikelela enyangeni uyakwababonayo uyalilulazi igama likaNkulunkulu wakho. Amen. Ngena ubona. Umuntu onomuhlengi mhlazana izinto zibheda ubuyela kumhlengi wakhe. Athi ngeke sithini. Uzalathi. Uze kube Ake sikhulise
Asixoxe yini umhlengi. Iqaphela kusho ukuthi bani umhlengi ngoba baningi umhlengi. Umhlengi abangahlengi. Yini umhlengi? Yebo mama. Umvikeli. Umvikeli wakho. Yes. Uthi umvikeli wakho. Omunye ngathi yini umhlengi? Umlekeleli wakho, umsizi wakho. Omunye ngathi kumane mvuseleleni. Umuntu okusiza esimeni esithile esiyingozi noma esibi. Umuntu okufice usesimene esibi esiyingozi. Yes. Wakuhlenga. Yeah. Wakulekelela. Yes. Wakuvikela. Yes. Kodwa umuntu okufice ukwisimo esibucayi. Umuntu okufice ngakithi ngoba sasuka imvula ethile umzimkhulu masiya suka ngapha phesheya ngoba bakwela ngoDombasi thina sisakhula mawuzongena nje umzimkhulu ufuna uDombasi manje sasingabi nabo Dombasi sisebancane sifane sisuke ngale sinqebe lojika eflex eXhobo sifane sehlikele emfuleni siwelele phesheya singene umzimkhulu edolobheni manje kwakufuneka ukuthi ube nonsumbulwana omncane ozonikeza umhlengi owayenesikebe kwakukhona umhlengi owayenesikebe owakuthi bonke abafuna ukuwelela phesheya avuke ekuseni ayohlala emzimkhulu aphathe isikebe sakhe abese ethi abafuna ukuwela ngizomthatha game by game niye ngaphesheya bese ninginikeza ufako lwenu libonke igama lenkosi abese kuthatha kodwa ungangena emfuleni umhlengi ungamboni ngoba uma kuvuka izinto zomfula uyosiza ubani manje noma ujaga kangakanani ngaphesheya mawuyaqalaza ungamboni umhlengi uyama ulinda umhlengi akaseqhamuka ibophela inqawe yakhe abheka thini bangaki thini sibalile athi niyaphi siyamzimkhulu abesimani usabheka abheka umhlengi ngingakwazi ukuyena khona. Oh yes. Praise the Lord. Ngimlinde. Akhiphela namakhala. Simlinde. Siyoshumayela thina ngaphesheya kodwa le ndawana lena asikwazi ukudlula kuyona umhlengi engekho abese esiphushisike asilithosebeni singene phakathi uyakwazi lo mfula abese ngene naye abese kwenda ngenduku yakhe makufika emsingeni athi ngithabisa umzimba ngithi mkhulu sodlula kanjani emsingeni lapha siyemsingeni nomsinga lona uzosiphutha eqhubshini athi khona umhlengi uyazisikephe uyawazi abakhona uyadinga umuntu empilweni yakho owazi amadrayi empilo owazi imimango yempilo owazi amathava empilo owazi izingonyama zempilo owazi impisi zempilo uyamdinga umuntu ozohamba naye athi mayisisi ukhona amahlelo and don't
izinto sezibheda tata kusema Yes. uyabona into eyenza ukhulu wami uMasikhosana ngimthande noma esalala angikhozi ngoba ngabukela evangeli namje ngithabaleleyo balele Njalo. Ilo. ngeke ngimkhohle manje Masasana ngeke ngimkhohle ngosekulala ngoba bangifundisa ngisemncane ukuthi awukwazi ukuhamba kule ndlela Yes. ungenaye umhleki Hallelujah. Sicule nosobabili. Wayithi gogo enye inqaba anginayo. Engila nengela. Kufanele umzamane ungabi namhlanje uphakathi kwethu uthi le nqaba yiyo sasa usungapha. Ay mana wena yodwa. Yes. Yini ayikhophisa ingane lapho izihlungu ezimnyama zeyinyoko ongazazi ukuthi wayilanda-phi ingane zifane ishike zibe uphekupheku ngoba wena ilanda izihlungu ongazazi uphekupheku ngey'khambo lami ingane iy'ntambo ongazazi kodwa uthi umsesi lapha waphela-ke u-amen ngiyangibona Uyisheshe lentambo bophe ngazi ingane mayithatha mayithatha isheshe Bakubiza nje lengane sonke ithakeni zena eninye lapha Mbona kabale basi iproblem yabazalwane bethu abakwazi ukuba kuJesu yena yedwa uThobe ngiyazi mhleki wami yaphila uyabona mina la ngazalwa khona la ngakhulela khona ngaphisha umkhulu banza uphoza la uyathatha kama uyathukela uyathatha impela kitchen nini kuthiwe okuniniyo iyothi khose eyidlaleni indoda izulu ilibize nini emini kafa kulusiwe ushayeke ithi kuyena ngaphesheya ishayeke ithi naye kuyena ngaphesheya likhalela kuthiwe shiyani inkomo sebeqalile umdlalo wa amen ukhona sesiyathanda ugogo wami ngimthanda ngoba wangifundisa ukuthi uyabona uma sekuphetha kanje yabona manje khona insizwa banzi khona insizwa yabona labo baba basuke besebenza eGoli niyababona bese bemeshela wampeshela lo baba wenza la emakhaya sesihlala naye kanti uzomhlanga umphakathi kanti kunendoda la engaphikisi eyobona iphikisa abazi ukuthi lo akaphikisa indoda babona belokuza oma kodwa yakaphetha ibhuti akukhuzeli uNkulunkulu wanguzikaba kuzala ubhuti Andri kudalazi ukuthi ubele khona Ade haya ihambe kanjani
wathi lo ngaphikiswa hayi kulungile lizothwasa ufuna sikhule sami somduna sizozana manje la duma izolo la duma izolo yagalela imibani yashaya isibayeni kwalala inkomo lendoda le yamaZondi mase duma ngempela ngoba ithi yona yafika esitebeleni yahlangana nabantu beshumayela yamukela uJesu bayitshela ukuthi uma uphelele likutwa mase duma kakhulu ngempela besifaka amadala faka overall yayi faka ujazi faka amadala iphumele umnyango ngekade bemeza lwana ethi babemeza kanjalo mangithi athi kuyena ngaphela athi kuyena ngaphesheya yona lindoda lapha kulapho lali ndoda kulali inkomo kuvala isibaya umuzi ujakazeke imgongolo le iqandeke bengathi bicandwa ngembazo lithi ke indoda kwakuthi komasebenze njalo sebesho bethi ngaphesheya besiyaphuma la ithi ngegama likaJesu sayiphethe iBhayibheli la emnyama ithi uNkulunkulu wasesibeleni uNkulunkulu engamnika amadoda sibele umuswami ngegama likaJesu nathwasa ihlobo nadlula wathwasanike nadlula yabuya ngendoda engaphikiswa yathi wathwasaphi yathi Holanda wathi Holanda wazulu yalingana ngoba ngokumele masukuphathile ungena lapha ungena khona masuhamba naye uvula lapha akuvulwa khona ayikho ngaphambi kwakho uma safika phela yakho nezinto ezikwenza kuwe uyayimebeza uyasikelana uyifika inkosikazi umfelokazi becabanga ukuthi bazodlalela kuyona ayinikeza isithunzi faka muzi umi kanjani ubani indoda yakhona uthiwa ayikho indoda kade yafa
Lizokwethwasa ihlobo. Nangasebenza kaZulu ukuthi nangasebenza kaZulu inqutho. Lapha la ngihlala khona, ngihlala eduze ukuzwendoda yaseMaphatheni eyayinyanga. Nafika mina inqutho seyikade indoda yaseMaphatheni yafa. Kodwa babehlala kumimoto. Wozo besilile esikhulu isijwiki. Umuntu ethi hawu amabhizinisi ami. Uyathi hawu umuzi wami. Athi hawu umshado wami. Ngoba zonke into ebenginazo beyilungiswa la ekhaya. Niphinde manithi le ndoda ayisekho kuthiwa hawu siyatholisa. Abuzo uyathi ubaba wayishiya ngani? Ubaba wayinika ngani ikhoma kuthiwe hayi bantwana bakhe akekho. Oy senze nje aphume esangeni izwelimnyama. Bazalwane bafana babeke intende nje. Yesu. Babeke intende nje. Bathi nyakhe enkulu. Ikhona. Umlamiso phansi. Uthi isigaba lakhe. Akozela